Hey mina ngazana indaba eyimali. Imali wayeyithatha yena ayifake ama-account engangimnika wona. Ewafakela umuntu wakhe. Wayengawafakeli mina akaze ngidle imali yakho. So wena uyazi le mali? Hayi akaze ngidle imali mina. Kodwa uyazi ukuthi ngiyazi ukuthi wayemnika. Wawumnika vele hayi wawumnika nawe hey kodwa uthando. Hayi kodwa nawe hayi. Ngoba kwala noma sengithi sengizwe ukuthi lento eyenzekayo angathi ngiyayibona ukuthi no. Ngazama ke ukuphuma mina bhuti kulento. Kodwa yena lo wajika wangibona njengomuntu onomona, njengomuntu omubi. Kanjani? So kufanele ngenze njani ke mina? Buza yena, uyalazi iqiniso. Uchaza ukuthini mayithi nawe wagcina sevela njengomuntu omubi? Kunesikhathi la kwakumele ngifake khona imali okwakuthiwa iyona ezokwenza ukuthi aphume ke. Sokuyona kwakuthiwa nje cha impela make kwaphuma yona yakhokhwa kwi-account uzobe seyadedelwa. Yes. Ngilokhu ngifuna kuyena i-account enganginikezeli. Ila ngabona khona mina kusho ukuthi usenomona phela ukuthi ngoba usezobuya umzala wakhe sengizophila impilo engcono. Mhlambe wayesecabanga ukuthi umngane wami ngizophila impilo ephezulu bese ngiyamlahla. Kanti mina bengihlala ngimthanda namanje futhi ngisamthanda njengomngane. Kodwa yini attitude anginika ukhombisa ukuthi ubengayena umngane kimi ubeyinyoka. Shuthi wena usungafuna ukukhuluma nomngane wakho direct, usufuna ukukhuluma no-cousin. Ama-account usufuna ukwathola ku-cousin. Ngayifuna ku-cousin phela wakhe i-account ngoba ngijaha ukuthi aphume mina ngimfakele imali ngoba kwakuthiwa uLuthando unayo i-account uLuthando kodwa enganginikezeli. Okay. Manje Luthando ke from lapho ke wena wabona ukuthi ngewusakwazi ukuthi ukhulumisane nomngane wakho umkhanyisela ukuthi kahle kahle kwenzakalani? Okay, yazini bhuti. Mina ngayibona ukuthi lento isirong. Because ngangibuka indlela imali eseyiningi ngayo eseyithamana ithatheka kuyena. And yena lento wayengayibona ukuthi wrong. Sengisho ukuthi nje uyazi imali ukuthi yabona imali bhuti eyomuntu ongasekho. Imali osoyimani uyithatha ayikho futhi enye imali engenayo. Yena wayengacabangi lokho. Yena nje kubemdala ngakho wangacabangela abantu abakhe. Manje usebuza ukhala la uzozenza umuntu omsulo. Ekubeni kuyiphutha lakhe lonke lela kulona iphutha lami. And indaba ama-account yes ngizamile ukumncisha i-account because bengibona ukuthi kurongo. Bengibona ukuthi sokurongo ke. Because yeah. Kodwa mngane wami ngasangidabukela wazi kahle ukuthi ngumfelokazi. Wazi ukuthi bengidonsa kanzima kanjani ngaphambi kokuba hamba umyeni wami. Awusawazi ukuthi udabuke. Kodwa uya understand ukuthi uqhamuka kuphi umngane wakho. Uluza imali ebaluleke kakhulu ukwazi ukuthi ufundise abantwana. Yabo? Umngane onjani? Uyaqhubeka. Eyakhe impilo imile ngala. Yeah. Okay, fine. Bafethu, njengamanje ngizodlulisa isimemezelo nesicelo bafethu ukuthi siyanicela ngenhliziyo emhlophe bafethu ukuthi abantu abayeke ukuthatha icontent yethu bayenze icontent yabo ngoba leyo nto iyasilimaza kanti nathi la ekhaya asinaso isponsor sitheni siyazama nje lapha nalapha esikuhlanganisayo ukuthi sikwazi ukuthi sisize abantu bakithi lapha eSouth Africa balungise inkinga zabo nabangani babo. So siyacela kakhulu bafethu ukuthi nisize because kumele nize ku-YouTube lani kuyikhona nizokwazi ukuthi nibuke khona yonke into leyo ukuthi nithathe icontent yethu posta kwezinye indawo nisilimaza kakhulu ngoba kuthina akube kusangena lutho kanti egcineni khona abantu kufanele basizakale kulento esiyenzayo. Siyanicela kakhulu bafethu nikwazi ukuthi sisizakale kuleyo ndawo. So bafethu singakhohlwa futhi if ukuthi uyafuna ukuthi usidonatele ungasinika lokho ongangamandla akho lapha kuleli button elibhalwe thank you kulobo thank you naku uzobe ukwazi ukufaka ama banking details zakho ufake yonke into ukwazi ukuthi usiphosele lokho onesifiso sokusiphosela khona. Uyabona lonto leyo. Kanti ningakhohlwa ke futhi ningakwazi ukuthi niphinde futhi nibe membership yala ekhaya sibe member sibe ifamily yabo lonto le ukwazi ukuthi uthole i-episodes before idlale ngoba njalo ngolesibili la ekhaya sina uploada ukuthi kahle kahle ngolesithathu mase si-upload full episode kuzobe kuyini just ama highlights ukuthi nibone ukuthi kahle kahle sinikhanyisele ukuthi yini esobe sidila nawo ngawo lo wesithathu kanti ngolesithathu njalo ekseni ngo9 sobe si-uploada ke full episode lapho kusubona yonke into esuke sidila ngawo ngalolo suku. So bafethu sinicela kakhulu ukuthi niqhubeni sitshengise uthando lwenu sithanda kakhulu into esiyenzayo so that's why sicela futhi okugcina nci ukuthi bafethu umsebenzi wethu ngicela nihloniphe kuba umsebenzi wethu ukuze sikwazi phela bafethu siqhubeke size South Africa yonkana. Kodwa kwamanje mina ngithini ngiyanincanywa nginithanda ibhadi so bafethu siyabonga. Ngabona ukuthi okay bayajola ubaba nomngani kamama. So bagcina sebengasayifihli into yabo ke sebeyenza nje nesesazi okay bayajola umama lo wamuva in umngani kamama. So nje bazama ukuthi samukele ukuthi umamncane wethu
okay besimthatha njengomamncane-ke besingenankinga naye. So into engibukayo uzoshintsha la ekhaya, uzama ukuzoshintsha yonke into. Umana-ke emva kokusashone kuke kwaney'mali zakhe ey'phumile. Lezo imali lezo wayenza isefungo nobaba ukuthi imali ezosifundisa. Mina kuze kube manje angifundi. Iy'mali bayazidla umamncane nobaba. Utama omncane ubefunda ezikoleni lezi right ezikhokhayo, bamkhipha bamfaka esikoleni nje selokishini khona kaMashu. Uthe nje wasithela lo mama Nkosi yami kuyena umuntu edehleze engigadile ehleze engikhusela ukuthi angimuse ukuthi ipuru ukuthi ngoba ngizomqhatha nobaba. Usubona ukuthi manje zenze lezi zinto ofanele uzenze. Manje ngosuku ashona ngalo ubhuti wami ekhaya nowaba bengazi ukuthi wayephi, mina ngangazi ukuthi njengoba ehambile uhambe nawe. Manje wagcina eshona ngendlela yashona ngayo. Imaki. Futhi nje wena mfana yona into engibizele yona le. Yona into engibizele yona le. No phela Kahle nina ngithenje mina nivuka nje nabuza nje kunina nizongimoshela kanjani usuku. Yazi ngimoshela isikhathi kanjani? no mfethu ungasizwa. Cha mfethu. Kahle umthetho mina ngumntu engifuna ukuthola kuwe lempilo. Kahle wena ufunani? Yona into ngizongisanganele wona umsanganele ngibizela wona le. Wona umsanganele ngibizela wona le. Iyangijabulisa lento ukuthi nina nizohlala ngama feelings abantu la. No mfethu ngicela ungizwe kahle. Umthetho khona ngizokwenzani? Mfethu ngicela uwehlise umoya. Ngizokwenzani la? Ngizokwenzani? Lalela mfethu lalela. Ngicela uwehlise umoya. Mawukuthi wena awuyithandi lento enzakalayo. Kwayona le episode singayidlala nokuyidlala. Ngoba soyidlala ngemvumo yakho kuphela. Wena nje ukuthi wehlise umoya umlalele ukuthi uthini. Bengingangitshela ingane ukuthi ngizokwenza lo msangano lo. Yikho phela ezathatha isinqumo sokuthi eze la ekhaya ngoba ufuna usiza ukuthi thina sikwazi ukuthi sikhulumisane nawe nihlale phansi. Imake mfethu okwazi ekhaya. Okwazi wona ekhaya. Uhlulwe yini pho ukuthi uze ekhaya wena uzokhuluma nami? Wena emve ubunxixi black wanqanqa nami ezingubeni kwasandikrekhelwe ngamathambo ekuku. For heaven's sake mina ndandingakaze ndilale kwanentombazana. Ngicela ukubuza wemihle. Kuka ngaphi mina nawe senza lento le? Kukayi4. Okay, kukayi4. Yes. And oku So kokugqibela sonke lesikhathi lesikandi bungayithandi wena lento. Kanjani sobe nginxilile kaloku andithi uthatha advantage wena undisezutyala uzokuhamba uyolala nami. Ekugcineni phela khumbula ukuthi lo muntu masuqeda ukulala naye bomnika imali wena. Understand? So andisafuni imali yakho ke wena ufuna uthando lwakho. Usefuna wena ngqo manje. Ngoba eyona nto indiphatha kabuhlungu kuba ngathi xa ndikubona uhamba nenkazana yakho phaa kube ngathi wenzelami. Futhi eyona wesiphathe engayi-understand kakuhle yile nto ondibuka ingathi ubuka i-strange ingathi awundazi. Kodwa shudu wanxila wena. Azi ukuthi angazi kumele ukuthi ngenze njani. Ke ngicela ukuthi ungitshele mina ukuthi kumele singenze njani. Sithandani akho kanto okumele uyenze. Andisafuni imali yakho, andisafuni intwa yakho, ngifuna mina nawe sijola officially. Wemihle. Yes. Uyazi into engeke izenzeke le. Naloku ukuthi ungibizele la. Angazi ukuthi umuntu wami ngathini mase kuthiwa ubona lento le yenzakala nje manje. Ingcono ke yakho into yokuba mhlawumbe umuntu wakho uzo-understanda better. What about mina i-boyfriend ebeninayo after ndilale nawe ndayidampa? Ngoba beningasaziqondi noba ii-feelings zayo ndinazo. Khona umuntu wacela ukuthi dampe i-boyfriend yakho? Besingazuba ngasho mina ukuthi ngiyakuthanda. Futhi lento eyayenzeka noBamntuli yaqhubeka isikhathi esingakanani niyenza nobaba? Yena welokho engishena nginqaba mina. Shela nqaba. So mengabe sengiphelele umsebenzi bese silokhu vele-ke sesibonana. Senibonana nobaba? Yebo noBamntuli. Naqhamuka umntwana lo sena 9 years. Sena 9 years manje. Okay. Nangelichaza udaba. Yazi ukungiphatha kabi ngakho konke intoni ukuthi njengoba ngilapho ngifuna ukuthi sizolungisa izinto, ngifuna ukuthi kulunge izinto. Ngicabanga ukuthi ngeke ngakubekela eqaleni ukuthi ngoba ngidinga umphefumulo wendoda yami ulale ngokuthula. Kodwa udadewethu usangidlala mengabethi wayengaqondile. Uyazi ungidlala phi na? Ngumngani wakhe. Uma kukuthi wayedinga usizo, kwakufanele ukuthi afonele mina njengomngani wakhe. Kube yimina othatha isinqumo sokuthi okay ngicela ufonele uBamntuli. Kungabu yena ofonela uBamntuli. Phezukwa layo bhuti uthi uBamntuli bese kunesikhathi emshela. Wena bhuti nje lento uyibona kanjani? Njengomngani wayengekaza kwazi ukukhuluma nami? Angihlebela athi mngani wami awulungise kanje kuyanakala lana.
No, Mina- ngikuzwa kahle mama. Yes bhuti, njengoba ngila ngizolungisa izinto akangangidlali akakhulume okuyikona ukuze kukwazi ukuthi izinto ziqonde zilunge.